Ake sidwebeke i-free body diagram. I-free body diagram isuke ihambisana nama-forces a-acta kuphi kuleyo object. Sesiyazi ukuthi kunani kune-force applied. Kufanele sidwebe nje itshengise njengoba i-diagonal kanjeyana. Yini leya? U-F. Nansi esibili. Yini? I-normal force. Nakhona akuhambisani. Yona izoba perpendicular to bani? Lo. Uyabona? I-normal force Fn. Bese kuzoba khona yiphi? I-frictional force. Bese kuzoba khona i-force of gravity. Awuthi ngifake yona ke ngalombala lo. Kukabili ke la. Omunye engayidweba lento kanje. Ebese ezodweba u-FG parallel u-FG perpendicular. Uyabona ukuthi manje ama-forces akhona la 1 2 3 4 5 kodwa ngoba mawusebenzisa Pythagoras lento le sithola u-FG uzothola imake elilodwa la elilodwa lapha elilodwa lapha elilodwa lapha kuba u4 marks. Kuvumelekile ukuthi yenze kanje yana. I-answer ke leyo kabani ka 2.2. Kuyenzeka ke bethi bafuna ini i-body diagram. Mebefuna i-body diagram usuyodweba i-block utshengisa ama-forces a-actayo khona uwadwebe ngale ndlela yakhona ufanele wadwebe ngayo. In this case bafuna ini i-free body diagram. So kube bekwi-body diagram ngodwebe ibhokisi nje litshekile kanjeyana bese ngifaka ama-forces. Asiyeke lapha ya ku 2.3. Ku 2.3 u4 marks nakhona bathi calculate the magnitude of force F. Bafuna yini manje? Bafuna usize kabani ka force F. Engiqaphelayo ke ngo force F ukuthi lo uya phezulu, i-frictional force iya kuphi? Iya phansi. Buka. Leli bhokisi aliyi ngala, aliyi ngala. Lisitshela ukuthini lokho? Kusitshela lokho ukuthi lo oyi normal force kanye no FG perpendicular babalansisene. Lo nalo balingana, lo vele ushone phansi, lo ushone phezulu babalansisana. Okusho ama-forces asele lawa nanka. U-frictional force, u-FG parallel. Buka ku-FG parallel no-frictional force bayahambisana. Bashona kuphi? Phansi. U-F uya ngale, ulwa nabo labo bayi-2. Kodwa ke nakhe sesikwazi thina. Ukuthi u-F net is equals to u-MA. Yakhumbula? Sesi-apply bani? U-Newton's second law. Buka. Njoba sithi F net is equals to MA. Yangithi yakhumbula ukuthi net force uyini? Uyinhlanganisela yonke ama-forces. Shuthi ngamanye amazwi. Njoba sinama-forces awu-4 la nanka. Ngino force njalo plus i-frictional force plus i-normal force plus u-FG is equal to M times A. Uyakhumbula ukuthi bathini? Bathe constant velocity. Ngitheni mina? Uma bethi constant velocity basuke beqonde ukuthi i-acceleration ubani u-0. Okusho ukuthi ke mengifaka u-0 nalento iba ubani? Iba u-0. Is equal to bani? U-0. Bafunani kule question? Bafuna usize ka F ukuthi ubani. Buka ke. Ngoba sengichazile mina ngathi normal force no-force of gravity bayakhanselana. Ake ngicaciselana ke ngithi FG parallel uzoyibona kahle lento le. Ne-force of gravity le parallel bayakhanselana laba kuzosala bani? I-force plus
khonto kufanele ngi-add-eke la angi-add lento ngoba ngiyabona izokudala ukuthi uconfuseke sengicishe ngenza iphutha plus FG perpendicular phela manje sekufanele ngibafake by 2 is equal to 0 and sengichazileke mina ukuthi lo nalo banjani bakhanselana okusho sisele nama forces amangaki 1 2 3 is equal to 0 i-frictional force mawubuka ibheke kuphi phansi i-force ishona kuphi phezulu lo nalo bashona kuphansi sekufanele ngisebenzise ke manje ubani u-minus no-plus uku-indicate i-direction yama-forces ukuthi ubani i-force angiyazi ukuthi ubani nalo fanele ngicalculate plus u-frictional force ke fanele u-negative ngoba nginikiwe wena ubani u-18 nangu FG parallel naye fanele u-negative minus kodwa manje angiwazi usize wakho ukuthi ubani sekuzofanele simenze njani ke manje sekufanele simcalculate ngizawusula ke ngala fanele usitshengise leso step sokucalculate bani u-FG parallel usebenzisa ini ama-trig ratios buka ngifuna lo mina njengamanje anginandaba naloya nginayo angle 30 nangu FG parallel ngoba leli side leli li opposite naloya ya shooting ngizothi sin theta is equal to FG parallel over i-hypotenuse yami kubani u-FG over u-FG ngoba ngifuna u-FG parallel should FG parallel cross multiply should FG parallel wami is equal to FG times sin theta FG wami ubani uMG times sin theta is equal to imass ubani u20 times 9,8 times sin 30 degrees uyabona nasi lento kufanele sifake kuphi sifake la ungayifaka nje ubika nje akunankinga kodwa ke mina ngoba ngoku ispace lapha ya angisalise ngimcalculate separately uFG parallel ukuze sibone ukuthi sithola bani okay ngisashaya icalculator ke la 20 times 9.8 times sin 30 degrees kwenza bani u62 point awuthi ngiconfirm kahle nakho useyibale kodwa nje ku60 something 62 or 61 62.61 usize 1 leyo ka FG parallel is equal to 0 angisabafaki ke laba ngoba banjani bakhanselana hawu ngifuna lo mina ngithi sengiyabahlanganisa u-minus no-minus vele lo sengizokwenza njani ke manje lokhu mengithi u18 plus 62 wenza bani uzokwenza u80.61 F minus 82 or 80 njalo 0.61 is equal to 0 therefore F is equals to 80.61 newtons i-answer yakho ke leyo kabani ka 2.3 Cala o poder, mano.